Sanibonani ke boza kwethu, ake nginibingelele nonke ke emakhaya ngamakhaya. Themba ke kuba nonke niyaphila lapha emakhaya. Igama lami ke mina ngingumthuli ngokwaButhelezi. Ngithi ke ake ngenze lesi sethulo lesi nginimeme emcimbini yokwethulwa kwencwadi. Osihloko sayo sithi incwadi yezibonelo zezinhlelo zeziqoqelelazi ezakhelwe ulimi ngabantu. Lapha-ke kulo mcimbi kuzobe kwethulwa yona le ncwadi lena. Lo mcimbi-ke uzobe wenzeka eBessyhead Library. Nali usuku la, lo mcimbi-ke wokwethula kwale ncwadi uzobe wenzeka ngomhla wama-25 kuNtulikazi kuwo lo nyaka lo. Ihora-ke leshumi. Nansi-ke indawo la eBessyhead Library, ngaphakathi elibrary, lapho okuzobe kwethula khona le ncwadi le yezobuchwepheshe. Kanti-ke lapha-ke kungenwa-ke mahhala ha. Okunye-ke okubalulekile-ke ukuthi-ke njengoba ngishilo umcimbi lo, ngakho-ke kuzobe kukhona ukudla okuya ngasethunjini kuzobe kukhona kuwo lo mcimbi, kuso lesi sethulo lesi. Lapha-ke kulo mcimbi sobe-ke sethula incwadi, kanti futhi-ke sobe sidingida-ke ubuchwepheshe besimanje. Sidingida-ke futhi nanokuthi-ke izilimi zabantu zingena kanjani noma-ke zingafakwa kanjani ebuchwephesheni-ke besimanje. Yilokho nje okuzobe kwenzeka kuwo lo mcimbi lo. Ngicela-ke nimeme nedlulisele nakwabanye lesi simemo lesi, ukuba nize nonke ngobuningi benu nizobungaza futhi kubhungwe-ke futhi-ke ngobuchwepheshe-ke besimanje. Hhayi, yilokho nje boza kwethu ebengithi-ke angikudlulise. Ake sibonge kakhulu, ayibonane khona eMsunduzi phezulu le kwaNdonga Sibovu. Asibonge kakhulu-ke boza kwethu. Siyabonga.